Awu, dadewethu. Wagqoka kanje manje uyaphi wena? Ngiyalapha eplazini ley'thelo ngasemfuleni netoho. Ngibone nje ku-social media namhlanje ekuseni. Eplazini noma? Sinayo i-choice imbuzi. Futhi nje mina emva kwayo yonke into sengiyabona ukuthi akekho umuntu ozayo ozosihlawula. Noma akumelanga ungabe uye esikolweni. Bese sidlani mbusi? Ukudla kwasetshela? Dadewethu bekumele ungitshele uma ngabe khona okudingayo. Bengizolenza icebo. Uyazi ukuthi ngihlezi ngilenza icebo nje. Ya, kodwa umankonyane benza isiqiniseko sokuthi nginakho konke engikudingayo. Bengingazi ukuthi lokho kuzoshesha kushintshe kangakanani. Yes. Lona iphutha lakho. Awasekho ubhuti Sifiso, futhi nomankonyane akekho. Thina sobabili manje. Kade nginike lokhu. Ngikwazi ukudlula itolo. Cela sithengele ukudla. Noma. Wathi ungihamba kahle. Dlozi lethu libe nawe. Ya.